Bishop thi ithwale egameni kaJesu. Awuncane amen incane izandla umlilizelo amakhwela hayi bazalwane. Ake shaya isandla, ake shaya isandla. Well, hallelujah. Let me try one more time. Well, hallelujah. Cela umbambele umakhane ngesandla esisodwa umqinise uthi maye wenze kahle wafika. Ubamba omunye futhi uthi maye wenze kahle wafika. Hallelujah. Singakahlali bazalwane, I will ask that we lift up our hands. Sizokwenza umkhuleko. Ngicela sisho sonke sithi thank you Lord ngomsa wakho mangalisayo ongihole ngawo kwaze kwaba manje. Nkosi ngiyabonga, ngibonga ungigcina, ngibonga ungilonda, ngibonga nokungingenisa ebukhoneni bakho. Sengikhona ke Nkosi, vula amehlo ami kamoya ukuba ngibone imiso zakho. Vula udlebe lwami lukamoya ukuba ngizwe ukukhuluma kwakho. Qinisa inyawo zami Nkosi ukuba ngihambe emthethweni yakho, ukuze ukungena kwami kungafanani nokuphuma kwami. Baba, kusihlwa nje sebenzisa inceki yakho ngokwezwi lakho ukukhulumisana nempilo yami, ngoba ngiyakholwa ukuba unedinga nami. NgoJesu Kristu Inkosi yethu. Bonke abakholwayo bathi amen. Ake simnikeze udumo lwezandla uJesu. Izandla zenu zincane ziba nomsindo eziya kuJesu. Singakahlali bazalwane, ngicela ukuba ningivumele ngiyenhlonipho ngibambe ngazo zombili kubaba umfundisi uNdlovu, umvangeli uGambushe. Mfundisi, thank you. Umoya wami uyomgcwele kakhulu kumbonga uNkulunkulu ngawe nomama wakwakho for being a blessing in our nation, but also for being a blessing to me. I am here because I am also blessed ngobukhona benu. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngohambe silihambayo. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngesibusiso enisona. Thank you makoti ukubamba ngazo zombili. Ngijabulela ukuthi sihamba intende kusukela uNkulunkulu asihlanganisa. And all that you are, we appreciate you kakhulu, and thank you for visiting the city and for reviving the city to be used by God ngalendlela egameni lika Jesu Inkosi yethu. Amen. Cela siba celebrate bazalwane. Thank you. Ngihloniphe uNdlunkulu, siyabonga kakhulu Shenge. Hloniphe baba uBishop Telezi, the senior leaders baleli dolobha bakhona, abefundisi bonke abayizihlobo zikaMpostoli uGambushe, dear leaders that are my friends that I invited over. Thank you so much Bishop Dr. Ngema ukuba ukhona nabo bonke abazalwane, ubaba umfundisi uVilakazi umhlobo wami osenhlizweni yami ngendlela emangalisayo. Wangithatha la eSouth Africa ngawushumayela eLondon for almost a month. Ephethe umsebenzi kaNkulunkulu phesheya. Ngeke ngikhohlwe mphephethe. Ayibonga inkosi. Nonke bazane bingelelekani ngegama lenkosi. Amen. Asihlaleni bazalwane, asihlaleni. Praise the name of Jesus. Ngicela ukuthi kumakhelwane bingeleleka, makhelwane bingeleleka. Ngiyacela bazane bami, nginenhloso yokuba namhlanje siphume nganenonyana kunalokho esikuphuma izolo. Awuthi kumakhane hey sasonto izolo ayibo. Amen. What a blessing. Ubaba Gambushe ungivumele ukuba Bishop Buthelezi ngenza isimemezelo. Nginencwadi yami la engiphethe ama copies ambalwa kakhulu, mhlamba nganela befundise kuphela. But this is my book. Mina ngicabanga ukuthi sisupporteni masingakadayisi okunye. Yes, ngoba
so suke sifike nakhona so supportani lokhu manje ngakusupport lokho soshintsha sikudayisayo so incwadi yami le ebhalwe imina isihloko sayo sithi The Art of Starting Early, umusa wokusheshisa uqale. Umusa wokwenza njani bathandekayo wokusheshisa uqale. Yeah, so le ncwadi akuyona yabefundisi wonke umuntu ekhona into afuna ukuyiqala ngoba kunomusa ukuthi uqalile. Mhlawumbe lilodwa nje iphuze engalibeka babamagagula, uma usheshise waqala unethuba lokwenza wonke amaphutha uphinde ube nethuba lokuwalungisa ngathi azange uwenze. Kodwa wangasheshisa ukuqala kumele ube yi-perfectionist in what you are doing. My ministry and what I teach is contained here. This is not my autobiography. This is my gift to the body. So this book is available ngo 250 rand. Zimbalwa kakhulu befundisi ningayithola niswipe la kubaba Kambushe imali soyithola kubaba Kambushe. This is not about me making money about this thing. This is just about me sharing my heart to the church. Sengiyisayinile Kambushe le ngicela unginikezele kuNdlunkulu maye phakathi kwethu egameni lenkosi. Thank you. So I think khona uzosiza befundisi to get them and those who desire to get them, but it's being screened here. The office will send to you. I will personally sign it. Laba zoyithenga namhlanje I will spare some few minutes to sign it. Incwadi yasayinwa ke mangabe wayithenga kumnikazi wayo. Singakushutha ngisho ukushutha cishe uyakudeserve ukusho ithombe engayithathi lezi ehamba ithathwa nje kodwa mafuna sishuthe nencwadi yami hayi ngikhona singashutha egameni lenkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asitholeni ivesi lethu bazalwane la namhlanje na sikuyo leyo ncwadi tshela makhane sikuyo leyo ncwadi ivangeli ngokuka Johane sifunda uchapter number 11 namhlanje na sizoqala ukufunda kuverse number ngizama ukulocate ukuthi sigcine phi ngoba ngifuna isifunde kakhulu ngoba lolu daba siyalwazi kodwa khona amavesi engisuke ngifuna ukuthi na kanjani sibe siwafundile. Asiqale kuverse number 1 just to take the background, then we'll pick it up from there. Nifikile encwadini kaJohn chapter 11 bazalwane? Awu namhlanje khona abantu abasanda kufika lapha bavuma kancane. Nifikile bazalwane? Verse number 1, kwakukhona othilo wayegula onguLazaro waseBethania, isigodi ekwakuhlala kuso uMaria nodade wabo uMartha. uMaria owayegulelwa nguLazaro umnewayo nguye loyo owagcoba ngamafutha inkosi uJesu wesula inyawo zayo ngeinwele zakhe. Ngakho ke odade wabo bathumela kuJesu bathi, Nkosi bheka, umngani wakho omkhonzile uyagula. uJesu ekuzwa lokho wathi, lokhu kugula akukhona okokufa, kodwa ukuze kudunyiswe uNkulunkulu nendodana kaNkulunkulu idunyiswe ngakho. Ngicela ke sizame ndawonye sithi lokhu kugula bazani bami ningayiyeki inkonzo kade niyenze izolo ngiyancenga kakhulu. Asithi lokhu kugula akukona okokufa. Usungamtshela umakhani ukuthi kukhona ukugula okungabulalani kodwa okungasho ukuthi ngeke ufe. Bayezwe emuva? Asiphindeni futhi. Asithi lokhu kugula akukona okokufa. Mtshele kumakhanthani kukhona ukugula okungabulalani kodwa okungasikho ukuthi awuzukufa. Does it make sense? We'll unpack it, it's okay. uJesu wayebathanda oMartha nodade wabo noLazaro. Ngakho ke lapho esezwa ukuthi uLazaro uyagula wahlala izinsuku ezimbili kuleyo ndawo ayekuyo. Ngicela ukuthi kumakhelwane nangu uJesu engayi ebiziwe. Emva kwalokho wathi kubafundi bakhe,
masihambe siphindele eJudiya. Ubizwa eBethania, udecide ukuya eJudiya la kade bemhlupha khona kulawa amaviki aphelile. Nikhona abazali bami? Verse number 11. Wakukhuluma lokho qede wathi kubo, uLazaro umngani wethu ulele, kodwa ngiyahamba ukuze ngimvuse ebuthongweni. Ngicela uthi kumakhelwane, vumelana nokushiwo izulu noma kuphambene nokubonayo. Ngicela ukukuncenga ukuthi ukhulume ngoba imfihlakalo ikhona kulento engikwenzisayo. So ngeke ufike emphumeleni if you don't adhere to the instruction. Mtshele makhantani vumelana nokushiwo izulu noma kuphambene nokubonayo. Hallelujah. Verse 17. Esefikile uJesu wafumana ukuthi useneyinsuku ezine uLazaro esethuneni. Enjani uLazaro? Alithe efile, lithe esethuneni. Ngoba phela ezulwini ngeke kuthiwe uneyinsuku ezine efile, kanti ezulwini kuthiwe usebuthongweni. So okusho ukuthi uyaba kwi location abaphilayo abayibiza ngokunye, izulu eliyibiza ngokunye. iBethania laliseduze neJerusalem akungama stadium awu15. Iningi labaJuda lalifikile ukuzoduduza uMartha noMaria ngomne wabo. uMartha ezwa ukuthi uJesu yeza wamhlangabeza, kodwa uMaria wayehleli endlini. uMartha wathi kuJesu, Nkosi, ukuba ubukhona umfowethu ngabe akafanga. Hallelujah. Verse 23. uJesu wathi, umfowenu uza kuvuka. uMartha wathi kuye, ngiyazi ukuba uzokuvuka ekuvukeni ngomhla wokuphela. uJesu wathi, Nkosi yami Martha, mina njengamanje ngikuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa manje uzophila manje. Are you listening? Ngicela ababhala amakhasethi, ikhasethi lanamhlanje balibhale ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukuphendula ngokungakuphenduli. As we close this crusade, Word Become Flesh 2026 baba uGatsheni, ngicela ukuba ngivale ngalesi sifundo. Ake sisho sonke sithi uNkulunkulu uyakwazi ukukuphendula ngokungakuphenduli. Kube ukuthi bazalwane njobe engakuphendulanga nje ukuphendulile, bese uphazanyiswa ukuthi la wena ukhona khona ubulindele impendulo engesikhona ukungaphendulwa. Ngicela nisondeleni bafowethu, sondelani. Fanele siyo emasontweni kusasa singabi late. Say after me, uNkulunkulu uyakwazi ukukuphendula ngokungakuphendula. Very softly. Khona izinto ezihluphayo ngokuhamba noNkulunkulu. Enye yezinto ehlupha ngokuhamba noNkulunkulu kakhulu ile yokuthi uNkulunkulu maye ekhuluma, Bishop Buthelezi, ukhuluma isiphetho ekuqaleni bese engasakuniki nehint yokuthi kuzokwenzakalani phakathi nendawo. Uthola ukuthi mawusuphakathi nendawo awusazi noma ngempela kwakuuye yini lo owayekhulume ekuqaleni kanti kusese uyena. And this is what I've discovered eminyakeni esengihambe ngayo nenkosi, ukuthi njalo inkosi mayingashongo lutho ngephakathi nendawo isuke isililungisile phakathi nendawo. So ke ngeke ufele phakathi nendawo kanti inkosi ikhulume ngesiphetho. Ncenga makhantani uyasibambezela, sifuna ukuthandaza, Yes.
mangoba uyezwa. So angithi uyamuzwa ukuthi uthini kuMark chapter 4 verse 35 ithi iBhayibheli kwathi sekuhlwile wathi kubafundi bakhe asiweleleni siye ngaphesheya. Uma yena engena esikepeni ungena uphethe umqamelo, bona bangena ngezwe lithi siya ngaphesheya. Akasho ukuthi bafowethu kodwa amagumboots watholeni, akasho futhi ukuthi ama raincoat wabambeni, akasho ukuthi amabhakede okukhipha amanzi wabambeni, ngoba noma siya ngaphesheya kune storm esohlangana naso before siyofika ngaphesheya. Uma uNkulunkulu ekhuluma into enkulu ngawe ezayo, ikhona into ozohlangana nayo phakathi nendawo engathi iphikisa lento ayishilo, but ngicela ukuthi umuzwe kahle ngaseqaleni, ngoba uNkulunkulu mayelikhulumile izwi lakho uyalibopha ukuba liwufeze umsebenzi alithumeleyo. Hallelujah. Yeah. So now I want to show you some few things here, then we pray tonight. Lapha iBhayibheli lithi lo mndeni lo uJesu uyawuthanda. uJesu njani bathandekayo? Oh good God, I pray you hear me tonight. uJesu njani bathandekayo? Bazane kuyingozana ukuthandwa inkosi, ngoba kunezinto inkosi eyithembe ukuthi zehlele kuphela abathandwa yiyo. Usazokufela ukuthi inkosi iyakuthanda, usazoba nemkhuzuko yokuthi inkosi uyayithanda, ngoba inkosi mayinezimpi ezinkulu ayibanikeza abantu engenasiqiniseko ngothando lwayo kubo ukuthi bazoyimela lezi zinto zizeyifezeke. Now la abantu abavusiwe ekufeni bawu3 Ndlonkulu. Umuntu oqala ovuswe ekufeni intombazane kaJairus. Umuntu wesibili ovuswe ekufeni undodana womfelokazi waseNayini. Umuntu wesithathu ovuswe ekufeni uLazaro. Now lama resurrection amabili anogqobo, ngoba makazovusa intombazane kaJairus wakhiphela abantu ngaphandle, kodwa emuva kuyezwakala na? Emuva kuyezwakala na? Mayezovusa le ntombazane athi kuyothalida kum, waqale wakhiphela abantu ngaphandle. Ngamanye amagama enye yama sign ukuthi khona into ezovuka ukuthi kube khona abantu abanyamalala kungaxatshene, ngoba kunezinto ekungafanele zenzeke ebukhoneni babantu abathize, ngoba enhlizweni yabo sebeconcludile ngokubonakalayo, kanti inkosi isazokwenza okungakabonakala. Now ayikwazi faith ukusebenza erumini eligcwele ukungabazi. So bonke abathi intombazane ishonile abaphumele ngaphandle, kusale uJesu nomnikazi wenkinga. Enye yezinto engicela ukukucela yona sesivala, kujwayele ukuba wedwa nenkosi, ngoba sometimes when you are crowded, uba crowded ngabantu abenza ukuthi ingenzeki into ekumele yenzeke, because kuba noma bekhona kodwa bagcwele idoubt maqondana nezwi lesithembiso. Ngizwa ngathi kuzoshumayeleka. Yeah. So uthi ke uJesu bonke asithi bonke. Ngicela nisheshise bathandekayo. Yes. Uthi uJesu bonke abathe enhlizweni umntwana akasekho abaphumele ngaphandle. Yes. Baphumele ngaphandle. Baphumele ngaphandle. Bonke abaphumele ngaphandle. Ufuna ukusala nomnikazi wenkinga. Usethi kumnikazi wenkinga umntwana akafiki. Umntwana ule. Sekuya ngomnikazi wenkinga ukuthi ukhetha. Ukhetha okubonakalayo noma ukhetha okuthenjisiwe. Ngiyazi ukuthi ubhekene nento ebonakalayo, kodwa ngicela ukukubuza ebusuku ukhetha. Ukhetha okubhalwe ephepheni noma ukhetha okukhulunywa omdala kuneyinsuku. Ukhetha, because iBhayibheli lithi whose report shall you believe?
okusho ukuthi ikhona le report kodwa ikhona nenye, but awukwazi ukuba nawo omabili. Kumele ukhethe ireport eyodwa ethi akakabonakale siyoba yikho. Kumele ukhethe ireport ethi uqalile umsebenzi uzowufeza. Kumele ukhethe ireport ethi mkhulu ongakithi kunaloyo osezweni. Kumele ukhethe ireport ethi baningi abangakithi kunalabo abamelene nabo. Cela umbuze makani ukhethane ebusuku, ngoba akafuneki umuntu ophakathi nendawo. Kumele kube khona into oyikhethayo, noma laba bayayibona noma abayiboni, kodwa mina ngikhetha yona. Ithi imbongi yecilongo sengiyaphila ngezithembiso engiyiphiwe ziyiqiniso. Ithi ziqine kuney'ndaba futhi zingeke zangijabulisa. I decree tonight ngeke ujabulise. I declare tonight ngeke ujabuliswe. Awuthinta ababili wathi ngeke ujabhiswe. Themba noma sekumnyama ngoba ngaphezulu kwamafu ikhona inkanyezi. Bazalwane, namhlanje sizovala, ngizomemezela isizini entsha, isizini yama-possibilities, isizini yokungagive up, isizini yokungalahli iphupho lakho, isizini yokuma ey'thembisweni zize yifezeke. Hlala ngiphansi. So baba, ivukeke intombazana. Isikhathi ngeke sesivumele mara kodwa ngizoncenga. Ivukeke intombazana. But ngicela ukuhlehla kancane bamgambushe mawungangivumela. uJairus ufike uJesu eme nabafundi. Wabekwa indawo. uJesu wathi I wanna go with you. uJesu nakasendleleni eya kaJairus kwaqhamuka umama womobo. uJairus nakafika kuJesu bekanengane egulayo. Ingane kaJairus yashona uJairus enoJesu. Ngicela sisondele. Ngamanye amagama ngesikhathi uJairus eme la kulo mama kuphuma amandla, uJesu ebuza ukuthi ubani ongithintile. In agreement. Isikambusheni besa kancane namhlanje. In agreement owaye kwi-appointment kaJesu uJairus. So uma ngabe ingane ifa, kusho ukuthi singakubeka nje ngamazwi aphandle ukuthi uJairus wabanjezelwa yilo izulu, ngoba izulu la athenda abanye kanti beseluvumile uku-athenda yena. Into zakhe zamosheka kwi-process yalo izulu. Ngizomemezela ke into ethi mangabe khona into eyamosheka kanti inkosi bisikuthembisile, inkosi ayisezi ukukunikeza ke lento eyamosheka, isizokunikeza into engcono kunale eyamosheka. Ngoba kuyakhawunta ukuthi into yakho yashayeka, ukuphi wena nendawo, wawunasiphi isivumelwane nenkosi. uJairus wayezela ingane egulayo, wathola ingane evusiwe, ngoba the longer the delay the bigger the blessing. uJairus wayezela ingane egulayo, wathola ingane evusiwe, ngoba manje ke nakubambezela izulu alisezi ukukunika lento okuyicelile. Sengiyamemezela ziyeza into eyingcono. Awuthinta ababili wathi ziyeza into eyingcono. Mfundisi ziyeza izinto eyingcono. Oh, uzokwenza njani nalo makhelwane ongakhulumi namhlanje? Thani siyeza into eyingcono. Ngambushe kuzimizi engcono, kuzithembiso engcono, kuzimsebenzi engcono, kuza ama-levels angcono, kuziy'mpendulo engcono. Masike sabambezeleka kuzaqedela okungcono. Hlalani. Fanele babambuya ngeke siyi-understand into kaLazarus masingawa-analyze lama-resurrection. Fanele siwa-analyze. Now ngicela sivumelane. Okay, let me show you something again. Ngesikhathi uJesu eqeda indaba yalo mama womopo, seqhamuka amadoda awu-2 afaka amabhantshi asikhoshi nje, asuke ekhaya lalo baba. Ilawa lethu umbiko. Athi uJairus, umntwana useshonile, ungasamhluphi mfundisi.
kodwa iBhayibheli alivezi ukuthi uJairus wathini. iBhayibheli liveza ukuthi uJesu wathini. Ngoba mawubambezeleke usesivumelwaneni noma ngabe into iqondene nawe awusaqualify ukuresponda. Sekuresponda lo isimo esikuthole uvumelene nayo. Uthi uJesu Jairus amadoda asanda kufika naka mina yimo ovumelene nawo. Umntwana akafile, umntwana ulele. uJairus uyawazi lamajazi ukuthi make kwagqoka amajazi nje khona umuntu ohambile. Uthi uJesu wayeka amajazi bambelele entweni engunikeza yona umntwana akafile ulele. Oh, I declare. Ake ukuphendula. Ake udedele izulu likuphendulele. Awudedele izulu kube yilona eli-address abantu abakhuluma ngawo. Awudedele izulu li-address abantu abakubekela ama-limitations. Usethi uJesu hayi siyekhaya. Yes. Now angiphinde ngichaze kancane. Uyazi why labantu bethi miyekele umfundisi? Yingoba ithi information yalabantu. Lo mfundisi uyaspecialize kwabagulayo. Lento seyinyukile. Asikaze simbone kule level. So ingakho bethi musuku umhlupha ngoba amandla akhe aphelela kwabagulayo. Inkinga yakho seyibeyond capability kamfundisi. Uthi uJesu, Jairus, yekela laba bagcine la bazi khona. Khona iside ngami ongakaliboni eliyoqala ukuvela ngawe. Abezwe mufi. Ngicela ukumemezela Gambushe khona iside ngoNkulunkulu. Abakwagatsheni abangakaze balibone aboqala ukulibona ngawo. Khona iside likaNkulunkulu efamilini yakho abangakaze balibone abayoqala ukulibona ngawo. Kodwa kudepende ekuthenini izinto mazonakala uma ngakuphi. Mabefika ekhaya iBhayibheli lithi kwakunabantu abawu3. Lithi kwakhona abasegcekeni. Yes, uJesu wabadlula abasegcekeni. Yes, kwakhona abasemnyango wabadlula abasemnyango. Kwakhona abasendlini. Yes, laba sendlini wathi kubo out. Ngicela ungisize. Yekela ukulokhu ufuna ukuzireconcile nabantu ongazi ukuthi naxatshaniswa yini na. Abanye abantu abaxoshelwa izulu. Ngoba izulu layifunda inhliziyo zabo. Lase libaxosha ukuthi unganyuki bese sekhona. Funa udumo lokunyuka kwakho lube kwipresence yawo. So khona izinto uNkulunkulu azozenza sebehamba bonke abanosizo ukuze kube clear ukuthi oGambushe la akalekelelwanga abanosizo kube isandla sika Jehova. Khona izinto uNkulunkulu azozenza uanti wakho nemali engayifakanga imali zenziwe uJehova ngoba uJehova akayifuni into ezoshare naye udumo lwakhe. Uma ikhona uyayidudula engakasebenzi. So bathiwa baphumele ngaphandle. Nayi indawana engifuna sizoyicheck engathi iyangishaya shaya. Ngoba intombazane ifile, ngicela sithi ifile intombazane. uJesu ungiphazamisa mayeyivusa. Ngiyaphazamiseka lapho. Ngoba mina bengilindele ukuthi uzothi uJesu moya wokufa. Moya wongendawo. Moya wethuna. Ngiyabopha ngiyabhodloza njengamanje. Uthi uJesu ntombazana. Alright kulungile mamngema anginiphe ngoba phela uAugust uqalile. Anginiphathise ukuze ningashaya uDibora kuze kube leyo ndawa. Anginikeze ngoba le ntombazana inegama layo. Lokuthi Talitha kum akusiyo lo ntombazana uTalitha. Yes, interpretation. Kwangathi lapha Mpostoli uMasondo. Kwangathi lapha uJesu wenza ngamabomu nje ukuthi angasiniki igama layo. Yes, avela nje intombazana. Kwangathi uJesu wafaka imicroscope wafaka ama-sensor wacheka ukuthi akhona namanye azofa amantombazana. Manje asivele esikhande nje into egeneral ethi intombazana mangabe kuhambe kwahamba kwabakhona into ekubulalayo akhona amandla ukuthi intombazanyana vuka. Oh, somebody shout resurrection power. You are not shouting, you saying shout resurrection power.
Siyavala namhlanje simemezela ukuvuka kwezinto ezifile. Siyavala namhlanje simemezela ukunyakaza kwezinto ebese silahla ithemba ngazo ngoba maya sekhona nasiphi na isimo. Wow, ngicela sithi feel intombazana. Ngakho ke bombuya zila ngathi ngiyashayeka khona okwesibili. Ngishayeka intombazane mayisivuka. Intombazane iBhayibheli alibeki kahle. Ngiyaxolisa ukuphikisa iBhayibheli. Lithi iBhayibheli intombazane yavuka. uJesu wathi inikezeni ukudlile. Hayi kanti kuvukwa kanjani ekufeni? Kanti amaphozi mothema wekhona ngala. iBhayibheli ifuna lithi intombazane yathimthimu. Funa iBhayibheli intombazane yavuka yema yahamba yahlala yakhwehle from death to lunch. Straight ekufeni sewuyadla. Uthi uJesu cha Bishop ucalculate kabi. Musu calculate okungapha ungakubali okungapha. Phela intombazane bekufanele ngaba yifa. Ifa nje intombazane ubaba wayo ubambezeleke kimi. Manje ke mayivuka thina ezulwini siyacounta ukuthi intombazane beyibambezelekile. Kumele ke mayivuka kube khona ezinye iziteji ezeqiswayo ngoba izulu licompensate isikhathi intombazane ebambezeleke ngayo. Mfundiswa mangazi noma ngiyezwakala na uma ngabe babi into zakho ibuyiswa abasempangeni bayothi unenyoka kanti abazi ukuthi ezinye izitep ujampiswe zona because abantu bacalculate okusemehlweni kanti kunezinyembezi zakhe abangayibonanga. Abantu bacalculate abakwaziyo kanti kunezinyembezi oyikhalile abangayibonanga. Izulu layibona mase likuphendula aliqali lakwazi khona abantu liqala la konakala khona. Oh Kambusha, I don't want to get ahead of myself. Kodwa ngifuna utshela umakhaya ukuthi ngizothola ilicense kuwo lo nyaka, ngithola imoto kuwo lo nyaka, ngikhupha ifoundation kuwo lo nyaka, ngakhe indlu kuwo lo nyaka, ngithenga ifurniture kuwo lo nyaka. Akuswakala. Awujinto ababili wathi ziyoshesha njengokubambezeleka, ziyongena idudulana njengokuhlupheka ngakuhlupheka, ziyongena idudulana njengosize ngalikhalayo. Into zami ziyongena ifuhlelana njengezinyembezi engayikhalayo. Saba njengabaphuphayo mhla uJehova ebuyisa iSiyoni, iy'nqama zabo ziyongena. Ngimemezela ubuningi bamakameli, ngimemezela ubuningi bamafamu, ngimemezela ubuningi bey'nkomo. Phakama mkhono kaJehova, izitha zakho ihlakazeke. Yilwa Jehova namhlanje ebusuku, umisa umkhonto njengey'poto zenyathi. I declare akakabonakali esiyoba yikho, ihlo alikakaboni, indlebe ayikakezwa. Hlalani bazalwa, ngiyacela thinta umuntu oyedwa othi ngawo wona lowo nyaka ethena mama uthi dada baba sha. I declare siqala inyanga ezu5 le message ngiyishumayela ngomhla ka1 okwakugeja ngoJanuwari uzohlangana ngo-August, okwakumele kwenzeke ngoFebruary kuzokwehla ngoSeptember, okwakumele kwenzeke ngoMarch kuzokwenzeka ngo-October. Awuthinta ababili wathi no more delay. Awuthinta ababili wathi no more delay. Awuthinta ababili wathi no more delay.
awuthinta ababili wathi no more delay. Awuthinta umuntu oyedwa wathi approval. Oh yeah wemhlabana uzomenze njani lo muntu onje ufuna omunye umuntu mtshele wathi ngibona idili iya-approve, ngibona ibhondi yakho iya-approve, ngibona i-loan yakho iya-approve, ngibona i-application yakho iya-approve. Tshela umakhathani accepted. Tshela umakhathani uthi processing. Tshela umakhathani uthi delivery date. Njengoba ngikhuluma igama lakho lishintsha kuma-system, njengoba ngikhuluma i-application yakho iyashintsha. Ngicela usho kumuntu oyedwa, usho koyedwa uthi help is on the way. Kade kufika abaqindezelayo, manje sekuza abazokusiza. Kade kufika abakududulayo, manje sekusondela abazokudonsa. Kade uhamba nabakugubhela imgodi, manje kuza abazokukhipha emgodini. Memeza uthi help is on the way. Lalelani, i-application yakho ngiyamemezela ayingahlangani nomthakathi. Namhlanje ngifaka umthakathi elifini. Umthakathi uyothi ebuye elifini yokuthola use-ofisini. Namhlanje ngihlanganisa iphepha lakho nomuntu ozol-approve istem sokucertifya sishodelwa ilanga elilodwa. Namhlanje ngimemezela usizo, namhlanje ngimemezela usizo. Inkosi ayikusize ngabantwana bakho abaqualified abangasebenzi. Inkosi ayikusize ngomyeni wakho ophethe amaphepha ongenamsebenzi. Somebody shout help is on the way. Ngicela nihlale bazalwane. Hlalani. Ithi makani si-analyze ama-resurrection. Si-analyze. Oh. Izolo sifunda ivesi. Kuthiwa uyathanda ukusinda na. In response ithi indoda, Nkosi, anginamuntu. Namhlanje ntambama sithi naba abantu. Namhlanje ntambama sithi naba abantu. Namhlanje sithumela abantu bosizo. Namhlanje sithumela abantu bosizo abazofuna lento iphetheyo. Bazalwane kubhlungu kuba nezinto ungabi nabantu. Abezwa bazalwane. Uthi anginamuntu. Ivesi elingenhla liqeda ukuthi kwakukhona abaningi ngoba kuyenzeka kugcwale kodwa wena ungabi namuntu. Phakamisa umuntu uthi Nkosi noma engaba yedwa nje, noma engaba yedwa. Akuzwakala emuva. Share. When God loves you, before he gives you millions, he gives you people. Got it? Tani got it? Got it? When God loves you, he does not send angels. He sends people. Whoa. Okusho ukuthi uNkulunkulu ephendula, uyaphendula ngokuthumela umuntu. Siyavumelana? Okusho ukuthi noSathane mayezochitha angachitha ngokuthumela umuntu. So ke enye into engicela ukuthi ngikusize ngayo ngoba wena ucheese girl ucheese boy vele kini nani ngahlupheki.
So ke uma wakho wagcina ekutrain into yokungabaza abantu. Yabona nje wasosonta nathi manje ilungisa iattitude yakho nabantu. Ngoba la uyakhona umnyango wakhona ubanjwe isandla somuntu. I-attitude yakhe enukayo can be your limitation ukungena eminyango sewuphambi kwawo ngoba awunayo iconduct right qedela nabantu. Are you following? Nithule namhlanje. Are you following? Mtshela makantani lento yakho yokuba introvert. Yes. Hamba uyibiza ngamagama amnandi. Yes. Angibaphiwa abantu. Yes. Zamenye indawo yokuhlala. Ngoba la sihleli nabantu. And uNkulunkulu uzosebenza empilweni zethu. This man of God is my blessing from God. I am a better bishop because I've got a gambushe in my corner. Yabona bafundisi bami usuku ungakamthola umuntu okushumayelelayo. Mawuthola umuntu okushumayelela ngathi uyishumayelela yena. Uthi noma umnikeza imvilophi ubone ukuthi le mvilophi engimnika yona ayifike entweni lomuntu inkosi engenzela yona ngaye. God has loved me through a man. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthanda ngomuntu. That is why you don't need many. uNkulunkulu abantu katsheni abantu abasibona abantu. Some people are doors. That is why khona umuntu owahlangana naye awukamkhohlwa namanje. Ngoba kwafika yena izinto oyisebenzele 20 years sanqamuka nge3 months. But khona umuntu owahlangana naye. Yes, wake wahlangana nomuntu uzumbuze ngesingisi uthi where were you all my life? Because nisahlangane nawe 3 months kodwa ngendlela esekukhanya ngayo ungathi sina 3 years. Ngiyathandaza namhlanje hlangana nohlobo lwabantu oliyokwenza u2026 ashaye uachieve izinto ongazange wayiachieve eminyakeni because God has loved you through people. Okay, right. So mtshela makantani izulu awunethi makhana wakho njena nje thana izulu liyayibuyisa iminyaka eyadliwa isikhonyana. Whoa. Yabona lelo verse lelo langishaya lelo verse lelo. Verse langirafaza lelo verse lelo. The Lord shall restore the years that was swallowed by the locust. Phela isikhonyana noma ngazange ngiyibone eziningi izikhonyana kodwa khona isikhonyana engasibona. Isikhonyana yintethe. Izintethe azidli iminyaka. Izintethe zidla amasimi. Kodwa ivesi lithi inkosi yobuyisa iminyaka eyadliwa isikhonyana ngoba inkosi mayibuka into edliwe isikhonyana ayibuka amasimi ibuka isikhathi wena osisebenze uhlwanyela amasimi. That is why inkosi mayibuya ayithi isikhonyana khafula amasimi. Ithi inkosi kuwe ngizokwenza u+10 esikhathini ukuze lokho okulahlekele namhlanje uyokubamba noma usuna 75 abezwa namanga. Usungamtshela umakani ukuthi ngile nhlobo esazoba khona ngoba ngalahlekelwa kakhulu. Ngile nhlobo noma ingaphathwa inyumonia iphinde ibuye esibhedlela. Ngile nhlobo noma ingonda ibe ngaka iphinde igain weight. Akuzwakali namanje. Awubathinta ababili what I will rise again. I will bounce back. Mina ngisazophakama. Mina ngisazobuyela empilweni engake ngayiphila. Mina ngisazoba nezinto engake ngaba nazo. Mina ngisazoba nayo yonke into eyake yangilahlekela. Namhlanje ebusuku gatsheni ngimemezela iminyaka, ngimemezela impiliso, ngimemezela good health. Noma ngabe bathi stage 3 cancer tshela umakane ngikule gang ezo survive.
akuzwaka yena ninjanje mhlathuze ninjanje mhlathuze tshela uMakhantane enkosini yemoto ngileke ngezophuma ekushayweni ngezibhamu ngileke ngesindayo angisuye ongehlelwa izinto kodwa ngilo ezithi sezehlile bese ngiyaphakama ngoba konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nababizwa ngecebo lakhe. Nishunyayezwa isurvivor, anishunyayezwa ispecialist. Akekho umuntu ongangiphikisa ngoba ngilibonile izulu lingibuyisa. So njoba ngibuyisiwe ngine assurance ukuthi uma ngabe labuyisa mina lizokubuyisa nawe, uma ngabe lenzela mina lizokwenzela nawe. Somebody shout yenza Jehova. Hlalani bazalwane, please sit. Asikwazi ukubanjwa umntwana oyi1 kangaka ufuna simyeke. Wavuka umntwana waphila. Bathi abasemhlathuze. Sondela kamusha emhlathuze. Khona siyeza ukuthi impela uvukile kodwa nje ikhona mina into engithi angiboni ukuthi wayefile kahle ngoba sasikhishelwane endlini. Uma wayefike kahle nje ababizwa ngani abecebo lethu. uJesu ke yamhlala kabi leyo ndawana yokuthi le resurrection ungathi nezinkulumo. Uhamba nje uJesu lento imhlezi kabi ukuthi nje lesimanga ngathi sinezinkulumo. uJesu uyayihambela angazi uyapi, angibuza angazi konke. Uhlangana nomncwabo. Kodwa manje mfundisi wami ngicela ume baba. Umncwabo uza ngapha. Yes. La qhamuka khona uJesu. Usuka ngale. Kwasho ukuthi manje lapha kuphambene ne-delocation. Ngoba bekungcono kuba umncwabo uya ngale. La uJesu esaya khona. Manje umncwabo la uya la uJesu and ayikwazi izinto ukuqhubeka nokuya la uJesu eseqhamuke ngakhona. Angazi ukuthi yini lengathi ifuna ukuyokuncwaba kodwa ngifuna ukuyitshela namhlanje. Ngibona uJesu ngathi uqhamuka ngala ifuna ukuncwabela khona. Magudulela mlethe mfundisi. Mlethe. uJesu uhlangana ephakathi nendawo. Mlethe baba. Simphethe ngekaskethi ziyamculela. Zithi njengembali iqhakaza namhla. uJesu ke usenza dume ngazo. Uaddress umnikazi wenkinga. Wena ufuna uJesu akaddresse nabantu. Kuthiwa kwenzakalani la? Uthi lo mama indoda eyayiyodwa amsekho. Umfana naye ubeyedwa amsekho. Uthi uJesu kumama qina ume isibindi. uJesu ushaya ibhokisi lomfana. Umfana uyavuka. Manje angazi la ngcwaba kanjani. Mina ngaseNewcastle. Thina masingcwaba eNewcastle kuba khona abahamba ngo5 ekseni. La abayolungisa umgodi belinda umncwabo. Bese kuba khona la be catering. Enithi maniphume ethendeni bafake ama7 dish. Yes, kwenzeka into enjalo. Kodwa manje inkinga into eyahlupha ngale yalanga la abasemgodini balinda isikhathi eside. Belokhu bethi uma ngabe bephume ngo11 kufanele ngabe sebela. Uma ngempela engazange abambezela uGambusha ufuna ngabe bala. Ngibona abalindele umncwabo wakho babuka amawashi bayawaphinda phinda. Ngibona abalindele ukuwa kwakho bayakubona bayaphinda phinda. Awuthinta abantu ababili kodwa ngisayike emangcwabeni.
awuthinta ababili uthi la befuna ukuyongcwabela khona angisezi, la u2026 sebethi uyongijikjela khona angisezi, la le divorce ibithi ngisa khona angisayi, la le depression ibithi ngisa khona angisayi, la lokulahlekelwa umsebenzi ebekuthi kungisa khona angisayi. Ndlunkulu wanede wavuka umfana, umphathi womncwabo wathi bafowethu asiphindene emuva. Turn around. Ba ningathi ngangishiya. Bahamba nomfana, omama be-catering basabilisa ukhari. Bathi hayibo, ngoba bebehambe ngo11 base bebuya masinyane kangaka. Ngiyamemezela namhlanje abakubonile uyongcwatshwa bazomangala bebona umncwabo wakho uhlehla ngathi uyabuya. Uthabaya khathalana baba. Ungamtshela yini umuntu oyedwa uthi umgodi ugujiwe kodwa umncwabo uhlehlile? Ungamtshela yini umuntu oyedwa uthi umgodi ugujiwe kodwa umncwabo uhlehlile? Ukudla komncwabo kuzoba ukudla kwecelebration. Abasheshisa abaphakayo siza naye lo kade siyomncwaba, abasheshisa abaphakayo sizodla naye lo okade yongcwatshwa. Ngiyabonga, hlalani bazalwane. Whoa. We done bambani. I3 lemncwabo yilo siyawuqeda lo, singena kulo esufundile manje. Bathi abantu basenayini uthi ubefile kodwa. Uthi ubefile kodwa. Khona ke kuze kuthiwe uJesu uqhamuke ubazi ngani uJesu. uJesu wahamba ekhubekile enhlizweni, ekhutshwe ile resurrection engathi nezinkulumo. uJesu uhamba enhlizweni uyafuna ukuthi kodwa kungafa bani? Ubani umuntu ongangifela nje angifele? Bese wonke lama steps angathi ayashoda ngagcwalise la kuye. Ngoba ngifuna ukuyivala lento yokuthi ngithi mangivusa umuntu kube nezinkulu. Ubani ongangifela? Basho ukuthi baphile bonke abantu. Chapter number 11. uJesu uthola iTelegram. Ithi Telegram, Nkosi, umngani wakho omthandayo uyagula. Wathi uJesu nako ke. Wathi uJesu ho. Wathi uJesu nako ke futhi ngithanda ukuthi umngani wami. Thani kumakhelwane izinto ezibhlungu ziyabehlela abangani bakaJesu. uJesu avume. Yabo. Bathi abafundi bakhe, Nkosi senze sikupakishela ikhwama asambeni. Wathi uJesu angi. Bathi hayibo, ingani uyabeza omata bathi umhlobo wakho. Wathi uJesu cha. Ake nilindeni ngifuna ukubona ukuthi lento izokwenza njani. Bathi hayibo, masingasheshisa uzofa. Wathi uJesu phela mayefa ulangemfuna khona. Ngifuna efile. Wathi uJesu ake sithi ukulinda nje 2 days la eJudea. Bathi mabe ibambe 2 days kwamcindezela. Wabonwa ngokusa. Ogogo baphuma balala naye ground. Hayi kwamehlula. Bathi uthi ushonile, imemorial service yakhe ngolesine. Wathi uJesu cha. Wathi uJesu hayi angizubabikho ku memorial service. Uthi bazothina abantu umuntu okade ehamba nawe kangaka. Wathi uJesu konke ngifuna ukuyilungisa. Yes. Zathi zingadlula izinsuku. Wathi uJesu siyahamba namhlanje. Siyahamba namhlanje siyobona umngane wethu.
bathi laba bahamba noJesu bayicabangela bona into ayobenza yona mabefa begula. Uthi kanti ukuhamba nalomuntu kunje umuntu ongenakheka nje. Inkonzo i-memorial service bayibuka emafonini uJesu ethi akekho yayo. Kwabizwa i-team kwathiwa abebehamba neJesus Army kwathiwa ayikho i-representative, akukho Jesus akukho army. Bathi abantu yekela ukunikela kwakho okungaka etransfer ama-tithe. Nokuvela nje nokuvela. Angazi brother, ngifuna ungitholele isound, angazi ukuthi ngoba ngathi usemshawela. Ngifuna isound le yama movie. Into engathi ithi tsatsam. Ngifuna isound enjalo. Zama lapho zama lapho. Ngifuna isound engathi ithi tsats. Uthe inamba yakhe no Capitec. Zama lapho. Ngifuna isound ethi tsatsam. Yebo, what's my brother? Shesha mfethu. Ngifuna into ethi tsatsam. Tshela makani nangu umuntu ebambezela intshumayelo sifuna isound. Woza my brother. Yes. Nake. Kuphula ivolume. Kambusha. Ngicela nihambe nami nomfundisi. Nihambe iwalk. Yokuyobona umuntu esingafikanga egula. Yebo. Kuphula mfana. Asambeni. Bathi abantu kusho ukuthi umfundisi wakhe uzobeka itshe. Bathi abanye nasi isikhohlakala esadla imali kaLazaro esingazange sifike emncwabeni. Khambushe ngicela sambeni bafundisi. Safike zama ngasegeyithini. Wathi uMatha mayezwa ukuthi nangu uJesu. uMatha wathi Nkosi. Ukubukho umne wethu. Bathi uJesu Matha bengifuna ukuba khona. Kodwa ngisaba ukuthi ngeke afe. Kanti Matha bengimdinga yikho ngizayo. Tumato okay kulungile ke ntutuzeke ngosuku olukhulu lokuvuka kwabangcwele uyovuka wathi uJesu Matha wayeka amavesi sekufika umnikazi wamavesi. Musukusaba quota sekufike uJohn 1 verse 1. Tumata manje sime phezulu kwaliphi ke wathi liyeke usuku lokuvuka ukulikhomba phambili. Uyayibona iwalk engiza ngayo njoba sengila asisathi ngizoba ukuvuka. Yebo njoba sengila ngiyikho. Matha ake kuyeke manje ukulida wena iconversation ake kukhulume mina manje nimbeke bathu Matha Nkosi ziwe ushaywe ilanga eliyi-1. Bathu uJesu Maria musukulingisa abantu bayizolo ubala amalanga ngikubuza ilocation. Angibuza ukuthi zingakhi ngibuza ukuthi nimbeke. Ngicela ubheke umakhelwane mtshele phendula into ebuziwe emva kwalemvuselelo. Yekela ukuphendula oyibonayo
yekela ukuphendula izwayo, yekela ukuphendula ebonakalayo, phendula le inkosi eyibuzayo. Ithi inkosi imbeke asizange ukuzombona ukuthi unjani, sifuna ukuzombona ukuthi ukuphi. Bathi inkosi yami angazi mhlawumbe awuna information kanti usenuka Jesu angibuza ukuthi usenjani. Uyabona into ekushaya nasekumele unyuke isimo phakathi kwaso, usichazele onamandla phezukwaso. Kwaqhamuka nabanye bathi hey inkosi ngokosiko lwabaJuda, ngokosiko lwabaJuda uma sezizi bathi uJesu umile umbuzo nim athiwa ayi asihambeke siyokukhombisa. Ngicela isound my brother, asiyeni bafika phambi kwethu. Ngiqedile ukusho ngicela ukuthi bafika phambi kwethu. Usethi kuJesu sengiready ukusebenza kodwa ngine hindrance. Wathi kunetshe, so ke itshe libekwe yinina, angizela manje ngicela babeke itshe basusitshe. Emva kwalemvuselelo susitshe la. Wena mos akusiyi ukuthi bathe ngawe, wena ulinyazwa izinto wena osuzisho ngawe. Namhlanje ngicela ushintshe ilanguage osuyikhuluma ngesimo sakho, ngoba leyo language iyitshe elivimba uJesu angakwazi ukudila nento azodila nayo, ngoba nawe awusayikholelwa lento. Qedile babukambushe nalo-ke ivesi engifuna sikhuleke ngalo elingilimazile ekukholweni. Yingesikhathi uJesu esengenzela into engakhombisa ukuhlakanipha for me, ukuthi athe etsheli ukuthi ithuna yileli, uJesu amemeze kangaka, angasalingisi kumntwana kaJairus. Uthi uJesu Lazaro vuka. Manje ke ngishaya ukuthi hawu uzumbize kangaka phambi kwethuna lakhe, uzumbize ngegama. Uthi uJesu hayi intombazane yayishone yodwa. Yikho ngavele ngathi intombazane vuka. uLazaro ushone nabanye la, kanti namhlanje angibazele bonke, ngizela uLazaro yedwa. Manje kuzofuna ngibize yena ngegama lakhe ukuze labe kungasiboni ilanga labo bangavuki. Into engiyesabayo mangizovele ngithi vuka, kuzovuka nabantu engingazelanga bona. Ngivumele egatsheni siyivala imvuselelo sithi le crusade beyingabazelanga bonke, kodwa khona lo yekade imzele. Namhlanje inkosi imbiza ngegama. Akunandaba ukuthi ubani ovalile, akunandaba ukuthi ubani owagubhela ini wayifaka phansi, akunandaba ukuthi ubani owathatha unodolo wawufaka inariti, akunandaba ukuthi ubani owatshontsha isithombe sakho, akunandaba ukuthi ubabakho wenza isivumelwane nobani. Namhlanje inkosi ikubiza ngegama, namhlanje inkosi ikubiza ngegama, namhlanje inkosi ikubiza ngegama, namhlanje inkosi ikubiza ngegama. Lazarus, come out. Tsa. Wavuka uLazaro. Mayevuka, mayethu uyahamba. Emva kwale crusade, mayethu uyahamba. Bathi uJesu hayibo, bengingezelanga ukuzomqhaqa, bengizomvusa. Njoba sengimvusile mkhaqheni, kwangathi kule mvuselo ungathola udadewenu, kwangathi ungathola umfowenu ozozethuneni lakho athi besikubonile ukuthi ufile.
kodwa mase uvukile kumele sikuqhaqhe. Kwangathi namhlanje ungathola abantu abazokholelwa kuwe, kwangathi ungathola abantu abazoma ngakuwe, bathi ngeke sikutreat ngathi ufile noma sewuphila, ngeke sikutreat ngathi ulahliwe noma sewubuyisiwe. Siyabonga moyingcwele. Mamgambushe chapter 11. Chapter 11. Mamfundisi wami. Go chapter 12. Kunomcimbi. uJesu umenyiwe. Ngicela ithu lezuthu. Uhlezi etafuleni noLazaro. Buya sihlale eGambushi. Uhlele etafuleni nobani? Bathule emuva. Uhleli nobani? Mtshela uMakhantani ithuna vele ngeke lingikhone. Kunetafula elingibizayo. Haya. Basalwane. Nethi la kulesonto abekho abomakhelwane. Abantu bakhona bakhona omakhani babheke phambili. Mtshela uMakhantani kunomgodo ongeke usangikhona. Khona itafula elingibizayo. Kule tafula ngizoya ngibuye emgodini. Kule tafula ngizoya ngeke ngathestwa izibungu kancane. Kule tafula ngizoya nginephunga lasethuneni. Kule tafula ngizoya ngine death certificate. Kule tafula ngizoya kukhona abantu abezemncwabeni wami. Kule tafula ngizoya kunabantu abaphethe amafayili ami. Kule tafula ngizola kunabantu abaphethe indaba ngami. Somebody shouting yohlala etafuleni. Ivesi elingilimazayo lithi le vesi baningi ababekhona kulomcimbi kungengenxa kaJesu kodwa kungenxa kaLazaro. Usazotrenda Bishop. Usazohletshwa. Uhletshelwa ukuthi uvukile. Njoba uke wazilwa ngabantu. Usazosondelwa abantu. Aish. May God heal your heart. Ngoba kusosondela nababephethe ihalavu ngomncwabo wakho. Ngicela ulungise inhliziyo yakho. Ngoba usazopostwa yilabo ababeposta amahlazo akho. Basazoposta ngoba lela bazani bami umhlaba ukanje. Kunabantu ekumele wenze ukuthula nabo. Abangeke bakushayela izandla boze bafa. Ngoba they can't stand you when the spotlight is on you. Bangamane badlule ngathi ababoni. Kodwa kusalayo bayabona. Amdala. Thinta abantu ababili uthi uJehova evula iminyango akekho ongavala. Asime ngenya. Oh, inkosi yayidinga ozofafi. Angcwatshwe ncwa. Agqitshwe qi. Anuke nu. Avuke vu. Emva kukaLazaro inkulumo ezayikhona ezithi kunendoda evusi. There was no argument about the resurrection because Lazarus' presence was evidence enough ukuthi okungenzeki ebantwini. Ngicela ungisize. Ngicela ungisize. Musukufihla amanxeba akho. Amanxeba akho kumele abe intshumayelo ephelele. Kwabashayekile ukuthi nabashayekile baphinde bavuse. Isitha sabantu abakholwayo babumbuyazi abashayeka izolo baveza le side eliclean. Bangalivezi iside lamanxeba. Kanti lamanxeba basizwe inkosi ngawo. Awudumo lwenkosi awasile udumo lwabo.
Ngizokwenza njani ukuze ningizwe? Ngizokwenza njani ukuze ningizwe? Uyabona babugambushe isigebengu esagwaza abantu sehlelwa izinto. There's a good side ngobuso baso obalimala ebugebengu. Ngoba the most sigwazo lobuso buba yi-image ye-identity yaso. So uma sesinjalo, the only thing esidinga ukuthi siyenze ukuze abantu babone ukuthi siubani ukuvela. Masivela nje wonke umuntu ubamba ifoni yakhe, wonke umuntu ubamba imali yakhe ngoba awudingi ukubuza ukuthi ubani lo yini le. Yes, i-image yasho ukuthi lo ubani. Bekufanele amanxeba abakholwayo asindile abesobala. Ukuze mawuqhamuka amadimoni akhuzane nje wodwa. Athi hey ningamzami lo muntu, ngibona lo muntu ngathi ningi into eyisurvivor yini. Oh bazana, uthi nginikhombise ngaleli verse ukuze nizosheshe nibambe lento. Amntana. Uyabona angishaya kancane lela verse lela. Abantwana bakaIsrael babelunywa yinyoka ezihlupho. uNkulunkulu wathi kuMoses, Moses khanda inyoka yethusi uyiphakamise. Bese ethi iBhayibheli, bonke abayibhekayo inyoka yethusi bayosinda ezifeni zabo nasekulunyweni inyoka ezincane. Leyo text leyo mina yangihlupha ukuthi yena kwagcina kwenzakaleni ngeinyoka ezincane. And this is the interpretation I got. Ukuthi inyoka ezincane zagcina zikwatile ngesigoli. Zikwatile ukuluma abantu abangarespond. Shaya kamusha. Shaya mhlanje. Na inyoka yethusi. Nazi inyoka ezincane ziyangiluma. Zagcina inyoka ikhuzana. Poverty yakhuze ye sickness. Yathi hey luma abanye silima leso. Mawuke wasiluma siqolozela kakhulu. Mawuke wasiluma sidumisa kakhulu. Gambushe emva kwalemvuselelo akuvuka uhlobo lwabantu oluthi ngishayekile kodwa ngimbhekile ngumqalisi, ngimbhekile ngumphelelisi. Yebo zikhona ezingishayayo kodwa asehli kule ntaba. Zikhona ezingilimazayo kodwa I am not changing my position. Thinta abantu ababili uthi nalapho senifeze konke ukuba nime. Ziyakubona izinto mawumile. Bazalwane kunamandla ukume. Ume mna ume. Izinto imelene nawe ume. Ngiyamazi umhleni wami. Akalali. Akoseni. Ekasithe. Uhlalana uze kube phakade, kube phakade. Unkosikazi ungifonele ngo3 ekseni namhlanje. 3 I woke up. Athi yebo Nkulunkulu. Wathi ngifonelwa umuntu ngingamazi. Uthe esontweni kungena abantu baphethe ibhamu. Babambi security lasesontweni. Balishaya. Ngithi unjani umntana abantu? Uthi uyaphila. Bayisethu unkosikazi. Bathathe yonke into. Bathathe yonke into. Bayithathe yonke. Bangisendele ithomba akukho base bin, akukho ngendlela abathathe ngayo. Bathathe bathatha igross. Bathatha amahasi. Bathatha izinto ezifihlwe officeini phansi kosofa ezifihliwe. Yes, ama-amp afihliwe. Bathatha yonke. Naku la mleko. Amas.
tattoo, they are tattoo generator. Worth over 250,000. Thema iphinde ngifonela unkosikazi ngathi hey, indlela engishumayele ngayizolo ebusuku ibingeke ingabi na shaky ngoba khona abantu esibadonse emgodini. Namhlanje ngifuna ukuthandaza nabantu abathi babishop, you are sent for me. Ngingowalahleke. I had a big church. I had a big company. I am living in a valley. Khona abantu engingenasithunzi ku ngenxa yezinto ezingilahlekela. Funa sizokhuluma restoration. You are going back, not only back, but you are going to a better place. Don't ngicela ngisize ungaphelezeli abantu. Khona umuntu engikhuluma naye. You are shattered. You are a professional. You lost a job. You are down. You had cars. You don't have anything right now. And you were faithful. Some of you are bitter because lezi zinto zikwehlele uright noNkulunkulu. And you don't understand ukuthi ngendlela enganginikela ngayo, ngendlela engangenza ngayo, vumeleni uNkulunkulu ukuthi ngehlele. Ngifuna ukuzokukhulekela umkhuleko wodwa, ungafeli ethafeni kanti usabizwa itafula. Ungafeli etafeni. Batetele beze kimi. Batetele beze kimi. The God of the mountain is still God in the valley. The God of the day is still God in the night. The God of the good time is still God in the bad time. Oza nodaba lwakho sizolitshela inkosi. Akozela kalali. Ulondoloza uIsrael. Tipakatu dide badada bababa. Potakada sutedebo shabada. Patakadoshita kapado shotokadada babasita. Itabakadosh. Ngicela abantu abangama intercessors abala endlini. Ngicela abazalwane abathandazayo abala endlini. I want us to pray in tongues. Wena ongakhuleki ngeilimi ukhuleka ubaba wethu osezwini, but ngifuna ke sishunqise impepho for a minute. Come on pangeni. Ithaba, ithatha, ithatha. Cela ama ushers abe careful, kunamandla adlulayo, kunegagas elidlulayo. Ushers, be very careful. Tupakatoto ata utapata itakata ishabada hasotata itatakata mbabeke phansi itabakata baba titakatosha upapapata katota itapata baba urabakata oshita. Kunamandla adlula la endlini. Now. Kunamandla adlu. Oh, amanye aphezulu. Everybody lift up your hand. There's power. Babukambushe ngicela ube ne mic. Itarabasha, itarabayat, inderebe, utakatoy, ishana mahas, inimahasode, inimahasotalabai, itakado. Everybody open your mouth, please. Everybody, I need everyone saying something. I need everyone saying something. Raise it higher, raise it higher, raise it higher. Raise it higher, raise it higher. Raise it higher. Ulubuya silimandoko lebaya koloboko shala maseke baya ulubuya silimaya ne ele maya silimako poto ripakata ushele maya kapato kodoku daya ulabaya selebaya kelebe Manda
Rupakata. Ulububu sutuku shalaba. Thank you, Lord, for restoration. Thank Rububu you, sutuku Lord, for shalaba restitution. yate. Lebreke patokosha. Silimande ilimaya patokosha. Siabo. Elebebebebebebe setekesha. Silimayande. Ulubusuta patakashe. Siaboka. Ilibakapatokosha. Ulubande ilibakapatekesha. Siaboka. Lepepetekesha labaya. Shatakata. Ulubuya labaya silibaya. Lepreke patokosha. Libababa silimandoko poya zeke. Ulubuya zele maya lebe izalabayata. Ikakotuya zele bahadoko paya. Lepeteke shalabayate. Akungenzeka ebantwini. KuJehova kuyenzeka. Akungenzeka ebantwini. KuJehova kuyenzeka. Akuhlula dokotela. Restoration. UJehova kumhluli. Fohla namhlanje ebusuku. Fohla namhlanje ebusuku. Restoration. Wena umafunga angajiki. Restoration. Wena ungomdala ngensuku. Udala ngekho kube khona. Siyabuyiselwa. Akushaya izandla zakho uthandaze endlini. Siyabuyiselwa. Ulabayathala baba setheke. Lebreko potoko shalabahande. Kula maya lebreke pete. Sini baba bakoshele mandoko poya. Lekeketeliba. Libra patoko shatakata. Ubano ngalinganiswa nawalinganiseke. Ubano ngafaniswa nawafaneleke. Wena ungomdala kunezinsuku. Yebo izolo bukhona. Yebo namuhla ukhona. Nakokusayo bukhona. Lamagibhithe wabona namhlanje. Aneke nisawabona. Keleba yathakatha phaya. Keleba ndoko potoko shalabahande. Iliba kopotoko shande. Sili mimi mama nina mano na yaba. Sili baba koshalaba yatakashe. Lepepete ke shalakata. Libra kopotoko shalamandekepa. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Kula Thank you, base. Shindarabai. Oh. Ningasibuyisa ku live. Cela uphendukele kumuntu oyedwa ngezwi elikhulu. Oh, ngiyathandaza ukuthi niyenze lento. Phendukele kumuntu oyedwa ngezwi elikhulu uthi kwakhanya. Phendukele kongemuva uthi kwakhanya. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Uyelane emuva bazalwane bami. Uyele emuva. Ngicela uthinte abantu abawu4 uthi kwakhanya. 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 Kwakhanya ekhaya lakho. Kwakhanya emshadweni wakho. Kwakhanya kubantwana bakho. Kwakhanya ezimalini zakho. Ungathi khona abantu abathule la endlini. Mfundisi kwakhanya ebandleni lakho. Kwakhanya ebhizinisini lakho. Kwakhanya efemelini yakho. Thu. Shelelelelelele. Sidudula bonke ubumnyama. Sivala bonke ubumnyama. Sisunduza bonke ubumnyama. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Ngicela ngabikho umuntu onganakile khona esiyenzayo njengamanje.
thinta abantu ababili wothi kwahlangana oshakatha phasika ngicela ungithintele abantu ababili uthi ayihlangane lento ihlanganisayo ayilunge lento ilungisayo imizamo yakho ayibe nomthelela ukushikila kwakho makube nomthekela imizamo yakho mayibe nama results awubheke ngemuva uthi ayihlangane lento ihlanganisayo ayakheke leyo ndlo yakhayo ayikhupheke le foundation oyikhuphayo ayihlangane lento ihlanganisayo ukhatha phashika thola basaka namhlanje ebusuku namhlanje ebusuku simelana nayo yonke imimoya elwa nento ihlanganisayo namhlanje ebusuku siparalyze wonke amandla adiliza into yakhayo akwakheka uzophela u2 uzohlangana u4 izokhelela iroof azongena amafastela iyangena iminyango shikatharabasika mfundisi wami lelo bandla libhidlizwe ngabantu liyahlangana namhlanje lelo bandla lihleshulwe phakathi bayabuya abantu baleli bandla akubuya abahamba sivula iminyango sivule eMpumalanga sivule eNtshonalanga sivule eNingizimu sivule eNyakatho sibona abaphezulu bayangena sibona abanephiwe ingcono bayangena God of restoration Shabahai Shikapataya uIsrayeli akaqedwa awuthinta ababili wothi njengenqama ibuyele emuva besizolanda amandla siholwa give me that mountain give me that project give me that valley give me that assignment give me that season Lord do it again Lord do it again Lord do it again do it again wake wangenzela Jehova bawungeke yini uphinde wake wangivulela Jehova bawungeke yini uphinde wake wangifaka Jehova bawungeke yini uphinde one ngiyakhala 2 ngiyahlangana 3 Lord do it again thinta abantu ababili wothi nayi inkosi iphinda nayi inkosi ikhumbula yenze njalo inkosi emhlene eyangibheka ngayo yasusa ihlazo lami ebusweni babantu yenze njalo inkosi emhlene eyangibheka ngayo yasusa ihlazo lami Do it again, Lord. Do it again. Zelule izandla. Zelule zombili zibheke. Shalababa. Pastor, silwa nomoya ophutshuza izinto. Silwa nomoya obulala izinto ezisezandleni. Silwa nomoya wokusebenza singaboni sisebenzela. Silwa namadimoni ashayo baba afuna ukushaya thi. Silwa neziqalekiso zozalo ezifuna ukulandela thi. Namhlanje ebusuku ngifuna ukukhuluma phezu kwalezo zandla. Uthi you shall start a project and you shall finish it. You shall build a house and you shall finish it. Into ibambayo iyaphela ithada baba namhlanje si release the finishing grace you shall finish what you've started uzoyiqeda into oyiqalile ekufe into ingaphelanga asikho isizukulwane siyoqedela into eyaqalwa nguwe into eyaqalwa nguwe izophela kusijukulwane sakho
Your hands. Ngiyezwakala inamuva. Your hands are blessed. For the Bible says, he shall bless the work of your hands. When a demon le poverty, get out. When a demon le stagnation, get out. When a demon le equality, get out. When a demon lo kumandawonye, get out. When a demon lo kusungeza, get out. Yavuka. I'm done. Akhanya. Akuhlangana. Lord, do it again. Your hands are blessed. Ngifuna ukukunikeza into yokugcina. Ngiyohlangana nawe eBhalito, ngohlangana nawe eMhlanga. Ungivimbe noma ngabe ungibona ngathi ngihamba nabantu, ungivimbe uthi kwaba njengokusho kwakho nceke kaNkulunkulu. Kubantu abawu-10 abawu-8 balinda ukuwa kwabo. Namhlanje ebusuku ngithi abalinda ukuwa kwabo mabalinda isikhathi eside. Wow! Yeka manje ukwakhela izinto ama-permit kanti beyidlula ngendlela. Sengingaphinde ngithini ngoba phela Nkosi yami vele kwenzekile kufana nokudaliwe. Abantu abafuna ukukubona uphansi abakuncengi. Yekela ukuhleka nabantu abangahleki nawe. Namhlanje siyavala. Ngikufaka kuPsalm 35. Jehova. Namhlanje sengiyaphuma sengiye ekhaya. Kule inyanga eziwu5 zika 2026. Jehova ilwa nabalwana. Phambana nabaphambana nami. Ngicela ungenzele into eyodwa Jehova, ngicela ubalinde endleleni. Ngicela uphathe umkhonto wakho omkhulu kodwa ungawushiyi omncane. Jehova ngicela ungenzele into eyodwa, indlela yabo yenza ibe bushelelezi. Mabangifune bangangithoshi, mabangigijimise bangangifiki, mabangithungathe bangayitholi address yami. Abantwana babo mababe zintanda, amakhosikazi abo ngabafelokazi, abagubhela mina umgodi akungene bona, abadiliza ugange mabashaywe inyoka. Namhlanje ebusuku emva kwale crusade sivukile, siyolwela izinto ebese sithi ngeke sisaba nazo, siyoyilanda emgqonyeni. The devil is a liar. Ngiyohlala etafuleni nenkosi, ngisize ngento eyodwa, ulingisa indoda yayizona. uJesu akashonga ukuthi njengoba sengikuphilisile asihlangane ethempelini. Wanede waphila, wahambe ebuza abantu ukuthi kungakuphi ethempelini, ngoba inkinga yabantu banamhlanje bathi bangaphiliswa bayocelebrate kwenye indawo, bangabi la impiliso yabo bayithole khona. I'm done. Funa ngikhulekele, I've laid hands. Umuntu nomuntu ke bafethu nesivumelwano nenkosi. Mina sami isivumelwano nenkosi bayazi laba bahamba nami u3 months. Ngakho ke ngithi manje bala kusuka namhlanje ubone ukuthi inyanga ezintathu zophela kunjani kwakho. Hayi bazalwane, hayi bafethu,
No pride detected. Umuntu nomuntu nomusa wakhe. Mina wami umusa mange nganyathele endaweni. Umusa wami usale endaweni. Uyangena ngegama lika Jesu. Uyabamba ngegama lika Jesu. Uyanyuka ngegama lika Jesu. I believe that we are not on Facebook. Ngifuna ukunipha nanga amakhadi. Lamakhadi lawa akampostoli uGambusha. We're gonna meet Sizobonana nabangcwele July 2027. Babona
onamandla wonke uyihlelile lenkonzo wayenze appointment waphinde wafika waba nathi sikubonile usibonile usizwile uNkulunkulu othongcwele nokukhala kwethu konke sondela kuwena Nkosi yami ngeenhliziyo zethu zokubonga sithi siyakubonga Jehova Jireh siyakubonga Jehova El Shaddai siyakubonga Jehova Nisi wena olwizipho zethu esizaziyo nesingazaziyo wena olwa izipho zethu esizibonayo nesingaziboni usisa abantwana bakho Nkosi usibusise wathi usenze sihlale kuwe sinamathele kuwe sibheke kuwe amen zonke sikholwe nguwe sehlukana uNkulunkulu othongcwele sibusise babona amandla wonke ngoba usiso lwakho laphakade ume phakathi kwethu uNkulunkulu othongcwele beyinsika phakathi empilweni yethu in Jesus mighty name sengathi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu uthando likaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya oNgcwele ngaphumula phakathi kwethu izibuya inkosi uJesu amen. Singakanyakazi bazalwane ngiyacela bafethu uBishop sesikhonzile nazi incwadi ekhona zo 20 ngiyacela bafethu siyithathe nje zonke egameni kaJesu basisondezele